malingo Jesu. Oh God, Mali. Oh Kama, oh oh Kama. Oh Kama, oh Kama. Oh Kama. Oh God. Kama. Singahlala phansi egameni lenkosi yethu uKristu Jesu. Hallelujah. Angithathe leli thuba ngibingelele umprofeti uZandi Mazwi indodakazi simbingelele kakhulu ngizwile ukuthi angishongo ukuthi prophetess. Ngithe umprofeti. So we really thank God for her life. Nokuthi nje siyabona uNkulunkulu wenzani ngaye and siyamkhulekela simcelela umusa enkosini ukuthi konke lokho akubeka enhlizweni yakhe akwazi ukukuthulula. Ngibingelele abafundisi abapostoli fivefold ministry yonke bonke abafundisi abakhona angenibingelele nazo zonke izisebenzi zikaNkulunkulu ngokwezikhundla zenu nangokwe ma ministries uNkulunkulu anikeze wona. Bingelele abazalwane bonke egameni lenkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Ngibonile ukuthi kunabantwana abasendlunkulu, asinibingelele nonke. Sibingelele kakhulu futhi oza kwethu asebenze umsebenzi engizowenza ubelula kakhulu ngoba basebenzile abantu bakaNkulunkulu. Angibabingelele Apostle Nogemane nompostoli uDineka kwesibusiso ukuhlephula izwi kanye nabo. Ngize nonkosikazi ke nami kanye nabafundisi abaningi ama sons and daughters apostles bonke engifike kanye nabo. Ngicela siye encwadini kaJohn 19 sifunda ngixolisa ukunibuyisela ePhasikeni. John chapter number 19 sifunda verse number 30. Lele lesilungu lethi, when Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished. And he bowed his head and gave up the ghost. Elesizulu likubeka kanjena, kwathi ukuba uJesu ewamkele uvinika wathi ufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Thanda ukukhuluma imizuzu embalwa nesihloko esithi the access is allowed. The access is allowed. Ngiyathanda kakhulu ngesizulu kuthiwa indlela ivulekile. Indlela injani bazalwane? Ivulekile.
Yathanda ukuthi kulesi sikhathi simbonge uNkulunkulu ngomsebenzi waseCalvary, umsebenzi ophelele wasesiphambanweni. Siyazi ukuthi kule ncwadi isono senze into enkulu empilweni zethu ngoba sivale indlela eya kuzo zonke izinto uNkulunkulu asihlalele sona. Isono makukhona into okuyiyona eyinkinga kakhulu even at this time is sin. Sin isono sibi ngoba sibambe ingane, sibamba abantu abadala, sibambe abasevayo, sibambe abafundisi. Isono sibamba lonke uhlobo lomuntu. Isono into esiyenzayo esembe kakhulu, sivala indlela eya eyintweni uNkulunkulu asilungisele zona. Ngiyathanda ukuthi siveze ukuthi izinto noma i-access was denied when yenzeka nini lento ukuthi indlela ivaleke. Encwadini kaGenesis chapter number 1 uzothola laphayana uNkulunkulu verse number 26 said, let us make man, asenza abantu. Abesesho lezi zinto eziwu-2 athi ngumfanekiso wethu, athi basifuze. La mazwi awakhuluma laphayana ayesho ukuthi masenza abantu babe yilokho esiyikho la ezulwini, bona babe yikho emhlabeni. Amanye amagama la mazwi athi abafane nathi basifuze, those are the delegating words. La khona uNkulunkulu owayethi ngifuna umuntu ofana nami emhlabeni, ngifuna umuntu ongifuzile. Ufuzo ukwenza njengaye. In other words, uNkulunkulu wayengabhekile nje ukuthi emhlabeni kube khona abantu that are scattered benza izinto abayithandayo, kodwa wayefuna bethi belapha emhlabeni kodwa benze njengaye futhi bafane naye. Lawo mazwi angamazwi ayesho ukuthi ngifuna ukubusa ngenze izulu elikude kunezulu. In other words, uNkulunkulu wazimultiplya enza zonke izinto ukuze izulu libe khona, kube khona into emele izulu emhlabeni. Hey, ngizwe ngathi ngizoshumayela la. And uma uya ku verse 26 bese veza le gama elithi they must have dominion. Ngamanye amagama kufanele babe namandla ukuthi babuse njengaye esezulwini. But uma uqhubeka uya ku verse number 28, then God bless them. Wababusisa uNkulunkulu. Uyabona uNkulunkulu enye izinto iphutha ngalenzanga ukuthi angashiyi sifana naye sinjengaye and have dominion without a blessing. Ngamanye amagama kuzo zonke izinto ayizo washiya nesibusiso sakhe. Isibusiso sikaNkulunkulu siphezu kwethu. Ngiyasizwa namhlanje there is an activation on heavenly places, activation of the blessing. Kodwa uma uza ku verse number 29 lithi iBhayibheli God gave everything to man. Uzobona ukuthi laphayana lithi iBhayibheli wabanikeza konke, leli gama lithi every. Ngamanye amagama verse number 20, God gave them everything. Wabanikeza animal kingdom, ilwane zingaphansi kwethu. Wabanikeza vegetation, yonke lento ingaphansi kwethu. Wabanikeza ilokhuzi inyoni zezulu. Ngibona sengazathi wayibanikeza nespace
le ndawo okuthiwa ispace. Idominion yethu ayigcini phezu kwezilwane zodwa, futhi ayigcini phezu kwezinto ezitshaliwe zodwa, iyadlula iye kwispace. Kwispace kuzwakala iphunga lethu. Ngiyeza ukuthi khona into ezokwenzeka vele, kodwa wanikeza ispace phezulu inyoni endiza emoyeni. Kodwa isono bakwethu, sin. Ku chapter number 3 kwangena lento kuthiwa yesono. And uma uzobheka laphana ku chapter number 3, which is verse number 13 if I'm not mistaken, uNkulunkulu ukhuluma nowesifazane uthi, do you really understand what you have done? Uyakwazi yini kahle lokho sewukwenzile ukufaka isono kubantu bami? And then iBhayibheli ku verse number 23 then God sent them away, wabathumela ukuthi abaphume entsimini. He sent them away. Guess what? Akabaxoshanga nje entsimini, kodwa wabe sebeka ingelosi enenkemba ephendukayo ukuthi noma sebefuna ukubuyela entsimini, kodwa bafice ukuthi access is denied. I-access ayisekho, indlela yokubuyela. Kwacaca ukuthi umuntu uzophila emhlabeni with a denied access, denied provision, denied indlela eya kwi-provision, it's denied indlela eya kuzo zonke izinto zikaNkulunkulu. Kwacaca ukuthi indlela isivalekile. But there is something bazalwane, indlela isivalekile, uNkulunkulu esezulwini, uNkulunkulu esemazulwini, indlela ivalekile injalo. Walibona uluntu, wababona abantu bezama ukubuyela. Mawuzobheka uKayini kanye noAbela, laba bafana bazalwe kukhona ingelosi evimba indlela ebhekele, abonanga bona, kodwa izono zabazali babo zibavimbe ukuthi babuyele. Kuthe uma belima, omunye lima, omunye efuya. Lithi iBhayibheli ngesikhathi benza zonke lezi zinto, bacabanga ngelinye ilanga kwafika umcabango ukuthi uma sithatha izinto esizivunileyo, sithatha izilwane lezi sifuyileyo, ngeke uNkulunkulu asivulele. Bayithatha bazisa kuNkulunkulu. Kwacaca ukuthi noma omunye phethe ama-vegetables, omunye phethe izilwane, but the access is denied. Bafuna ukubuyela laba bantwana, kodwa indlela eyakhona ivalekile. Kodwa namhlanje ebusuku, namhlanje ntambama, sifuna ukuveza indlela evulekile ebheka kuyo Mdala wezinsuku, ophethe zonke izinto ezidingwa umphefumulo wethu. Isono sinjalo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu webazalwane, ngesikhathi uNkulunkulu befika uNkulunkulu, lithi iBhayibheli wawunaka, usebenzisa leli gama lithi God respected umnikelo kaAbela. God respected. Alivezi ukuthi uvulile, kodwa lithi wamukela umnikelo. Alivezi ukuthi wamamukela onikelayo, wamukela umnikelo, kodwa ayikho i-declaration ethonikelayo wamukelwa. Lithi iBhayibheli wangawuhlonipha futhi wangawamukela umnikelo kaKhayini. Uma engawuhloniphanga, engawamukelanga, lithi iBhayibheli wacasuka kakhulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamreach out, wathi ucasukeleni?
uma wenza kahle ngeke nawe wamukela umnikelo wakho na. But iBhayibheli liveza ukuthi lithi iBhayibheli waqasuka waze wabulala umfowabo. Into eveza ukuthi ukubulawa kokuqala kwenziwa ethempelini, kwenziwa phambi kaNkulunkulu. Umuntu oqala wabulala umuntu wambulala phambi kaNkulunkulu. Kwase ngena zonke lezi zinto, kwangena ukufa, kwangena izifo, kwangena ukuhlupheka, kwangena yonke into. Kwacaca ukuthi iyaba lento iyabacindezela, but the access is denied. The access is denied. iBhayibheli ke liveza ukuthi iBhayibheli uNkulunkulu encwadini kaLuke chapter number 23 kuvela ke lapha uNkulunkulu esevula indlela ebheke kuye, indlela ebheke ezintweni zakhe. Sithola amazwi awu7. Ngiyazi ukuthi nishunyayizwe kakhulu ngamazwi ayi7, kodwa can I get into those things namhlanje la? Uma uzobheka la mazwi athi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo, aye kade ethi Nkosi phinda ureconsider ubutha ophakathi kwakho nabantu, yamkela mina nomnikelo wami, bese kuvuleka indlela eya kuwe. Bese kuba khona ayesibili elithi lapha in the cross, la khona iBhayibheli lithi wathi indodana bheka unyoko, wena mama bheka indodana. Wayikade evula ireconciliation, ubudlelwano phakathi komuntu nomuntu. Okubonakala mhla uKhayini ebulala umfowabo. So now indlela yoxolelo ebheke phezulu isiyavuleka, nendlela yoxolelana abantu bona omunye nomunye nayo futhi iyavuleka. But kukhona into ayikhuluma laphana ilokhuza lo owayibethelwe ngakwesokunene sika Jesu. iBhayibheli liveza ukuthi ebethelwe enjalo wathi kuJesu, Nkosi uzungikhumbule, Nkosi uzungikhumbule, ngikhumbule Jesu, ngikhumbule Jesu. Yaksakhala isigebengu sathi ngikhumbule Jesu, ngikhumbule. Ngiyezwa sengazathi khona umthandazo womuntu ofike kuleyo ndawo ethi ngikhumbule Nkosi. Angazi konakeleni, angazi ikuphi nakuphi ongahambi kahle, but remember me. Wayekade ethandaza umthandazo wokuvulela isoni sokuthi singene paradise, ephula umgoga owawuphakathi kwesoni kanye noNkulunkulu ongcwele. But the last and not the least, lithi iBhayibheli uma esethandazele esethe namhlanje uzobe ukanye nami elokhuzeni, uzobukanye nami eparadise. Lithi iBhayibheli wayiseza kulona umthandazo othi Baba, ngamanye amagama wayesethi ngomile. Wayesedila nezimo nama-pains nazo zonke izinto ezimi phambi komuntu, ama-pains, ukuhlupheka, ukugula, i-stress nazo zonke ezinye izinto. Simuzwa ethi ngomile. Izinto ezenzeke kimi zingenza ngingakwazi ukuqeda izinto engize la isiphambanweni ngizozenza. Ngomile. Lithi iBhayibheli bamgijimisela ilokhuza uvinika, not iwayini. Iwayini lalizokwenza ubuhlungu
udambe kodwa uvinika wamenza ukuthi uvinika ushise ukuze nawo adonse umzimba wakhe ewudonse sesiphambanweni amemeze asho lamazwi athi kufeziwe. Na uma esho lamazwi athi kufeziwe lithi iBhayibheli khona izinto ezenzeka ngalelo langa. Number one, lithi iBhayibheli kwabonakala abafileyo bevuka emathuneni bengena emzini ongcwele. Sengiyavala njalo bekuyizwi lomthandazo le. Kwabonakala abafileyo bevuka. The resurrection power took place uma ethi kufeziwe. iBhayibheli liveza ukuthi uma bebabona bengena emzini ongcwele babona sengazathi ngaleso sikhathi kukhona abafa benoNkulunkulu according to the law. Kukhona abafa benoNkulunkulu according to the prophet. Kodwa now sakufa uJesu manje ngoba ngokomthetho amandla ovuko abengekho, ngokwabaprofethi amandla ovuko ayengekho. Kodwa uJesu kufeziwe babonakala bevuka sekusebenza amandla ovuko. Kwacaca ukuthi abakholwa uye abasoze balala emathuneni, indawo yabo ilapho yena akhona. But number two, enye izinto eyenzekile uma ethi kufeziwe kuthiwa bazalwane kwaphuma lithi iBhayibheli kwadabuka iveli. Kwadabuka iveli. Ukudabuka kweveil kwakusho ukuthi there is an access. There is an access. Asakhe isono esingavimba ukuthi sifike sibe na-access ebheke kuye. Ngoba ngesikhathi uJesu kufeziwe kwakuvuleka umnyango othi sesingabuyela sifike kuye. Kukhona izinto ebeyithanda ukusivimba kodwa look at you, izifo beyifuna ukuvimba kodwa the access, the power of the access. Khona izinto usathana bethu uyishelile kodwa kwasho ukuthi umnyango nendlela seyivulekile. The access is allowed. The access is allowed. Kuthiwa ke uma bekhuluma lapho abakhuluma ngale andwangu bathi le ndwangu wawungeke uyidabule uwedwa. Kwakudingeka amadoda angaphezu ka-300 ukuze kwazi ukudabula le ndwangu. Kodwa izwi likaJesu it is accomplished. Elisha namandla angaphezu kwamadoda u-300 abamba indwangu ayidabula. Kwasho ukuthi the access is allowed. Shandeke satapa Gloroboshanda. Khona into engiyithandazelile la mprofeti, khona into engiyithandazelile ezokwenzeka khona manje. Izokwenzeka khona manje. The access is allowed. Lento esono ayisasebenzi. Lento kaSathane ayisasebenzi. Lento yokuhlupheka namazwi akhulunywa ngempilo yakho awasenamandla phezu kwempilo yakho. The access is allowed. Ivulekile indlela webazalwane. Indlela ivulekile. Indlela ivulekile. Ayisekho into amadimoni angayenza. Ayisekho into uSathane angayenza. Ayisekho into nalabo abasetshenziswa amandla obumnyama ayisekho into abangayenza ngoba the access is allowed. Ngiyezwa abantu bekhuluma estadium ukuthi indlela ivulekile noma kumnyama indlela ivulekile noma ngabe kwenzekani indlela ivulekile. Access
is allowed. Access is allowed. uJesu mayisho lamazwi ethi kufeziwe, kwavuleka izinto, kwacaca ukuthi akekho yophinde avale. Kuthiwa kwakukhona owayiqashiwe ukuthi azogada ukuthi ingafiki lo mzuzu. Isosha, angazi ukuthi leli sosha babe likhethe kanjani. Kwalanto leli sosha kwathiwa lime eduzane kwesiphambano ukuthi azangavumi ukuthi sibuyele izinto zethu, azangavumi ukuthi sibuyele ukuphila kwethu. Kwacaca ukuthi umyekile wakhuluma, wathi mayikhuluma kwaqhephuka amadwala. Lithi iBhayibheli kwaba mnyama. Kwacaca ukuthi kukhuluma idwala elanqatshwa ngabakhi, kodwa manje selaba inhlobo yekhumbi. uJesu igama lakhe. Ivulekile South Africa, ivulekile indlela. Imindeni yonke yomhlaba indlela ivulekile. iBhayibheli liveza ke ukuthi uma uJesu eqeda ukuthi leli sosha limi laphayana, lithi iBhayibheli kunokuthi lidefende lathi impela lo impela lo uyindodana kaNkulunkulu. Uyabona ke lamazwi athi uyindodana kaNkulunkulu akusiwona amazwi alula njengoba thina siwathathe lula. uJesu wona amazwi awafelayo lawo, ngoba amazwi athi uyindodana kaNkulunkulu kusho ukuthi he has the same power as God. Yena unguye uNkulunkulu ehamba phakathi kwabantu. Lona uyindodana. Ngezwe kodwa abantu estadium, lona uyindodana kaBani. This is the Son of God. Jesus is God. iBhayibheli kuJohn chapter number 1 lithi ekuqaleni waye ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Uma simbona bazalwane, simbona embethe inyama, wayezothatha isimo sethu abe nenyama njengathi, abe mthakathaka njengathi, kodwa uNkulunkulu wayephakathi kuye. Kukhona abantu who have difficulty to understand ukuthi uJesu waye uNkulunkulu ngokupheleleyo, futhi uJesu waye umuntu ngokupheleleyo. Uzothola ukuthi uJesu njengomuntu walamba, njengomuntu wenza njani, walamba, njengomuntu walala wakhathala, njengomuntu wafa esiphambanweni njengomuntu. But guess what, waye uNkulunkulu futhi. Yingakho noma ewumuntu elamba egula enayo yonke into, kodwa makufanele ahambe phezulu kwamanzi, wabonakala ehamba phezulu kwamanzi. Akekho kuze kube namhlanje umuntu okwazi ukuhamba phezulu kwamanzi ngaphandle kwakhe yedwa, ngoba wayidlulile, wayenesimo esingaphezulu kobuntu. WakuNkulunkulu lo. Ake ngikhulume nawe ukuthi uNkulunkulu lo esimshumayelayo, uJesu uNkulunkulu, uNkulunkulu engene enyameni, uNkulunkulu engene ezinkingeni zakho. Nangu ngimbona esenkingeni zakho. Omunye uzongibuza ukuthi why kwakufanele abe umuntu, kwakufanele ukuthi abe umuntu in order to relate with us. Abantu azobasindisa azazi inhlungu,
abadlula kuzo. Nelikhumbula lenzazi insizi zethu bese lithi ngaye bengithi uzoyibamba ngaye sizophela. Ukuthi angithi ake sideclare zonke insizi zethu uyazazi ngaye. Shadada baba ngaye ziyophela zethenya. Waba umuntu ukuze akwazi ukurelate nophangu esidlula kubo nenyembezi zethu. Yambona ekhala esiphambanweni ethi baba ungishiyelane nako. Wayerelate nabantu abashiywa abazali babo. Glory to Jesus. Wayerelate because enye into engiyithanda ngoJesu uyakwazi ukwehla ezulwini azobambisana nawe akhale kanye nawe. He was a man to relate, but he was God. He was God. Why uNkulunkulu? Ukuze adelive. Because ngeke umuntu adelive umuntu onamandla ngaphansi kwawa. Kwadingeka onamandla wonke ukuze kwazi uzokhulula abangenamandla. Nisekhona bazalwane. Mayethi kufeziwe. Uyabona uma umethi esazothi kufeziwe uqala uthi ngomile ngoba kufanele ngilikhiphe lelizwe kodwa umzimba awusavumi. Umzimba wayisopheka kakhulu. Umzimba ungasavumi. Kodwa ngashumayela kancane. Umzimba ungasavumi. Kufanele ukuthi banikeze into ezomnikeza amandla. Awudonsa umzimba aphakame esiphambanweni. Bacabanga ukuthi kazi uzokwenzani manje. Kanti bacabanga ukuthi mhlawumbe uzokwehla uzolwa namasosha mhlawumbe uzodestroy abamdestroyayo kanti uzokwenza okukhulu kunalokho. Uzokwenza okukhulu kunalokho. Wavele wathi kufeziwe. Dabuka isikhenqe sethembele. There was an excess. Kuthi angisho namhlanje nakuwe ukuthi there is an excess. Kuzo zonke izinto ovaleleke kuzo there is an excess. Kulabo abathakatha emndenini kwathiwa ngeke babe lutho there is an excess. Kulabo abavinjwa ukufa sekukhona ukuphila okuphakade. Ikhona insindiso bafowethu. Kukhona ukukhululwa nemivimbo yakhe. Thena sapheleshwa. But there is something that I want to say before I close. Leli gama elithi access. Abanye bathi umnyango noma indawo isuke ivuliwe. Kodwa uma uPaul ekhuluma ngalo ukhuluma ngokuthi zonke indonga zidelikile. This is not the access esijwayele. This is the access yokuthi zonke izinto ebeyivinjiwe. Ningizwa. Zonke izinto ebeyivimba has been dealt with. Zonke izinto ebeyicabanga ukuthi namandla kunawe zonke usedilile nazo. Leli gama elithi access ligama elisho ukuthi akusekho okuyophila. Ngikhuluma nabantu kodwa la akusekho okuyophinda kunqobe. Let me tell you this. There is now an access to the presence of God. There is now an access to the grace of God. There is now an access to provision. There is now an access to healing.
There is now an access to signs and wonders. There is now to the access to the power of God. There is now an access to prosperity. There is now an access to walk with God. There is now an access to miracles. There is now an access to the anointing. Sasingafika uqobo luphula amajoke sitha asaye enyangeni asaye kuma-altar abhedayo ngoba yonke into sesiyenzelwe. Bazalwane madoda, bazalwane umnyango. Let me talk about an access to anointing. An access to anointing. Anointing. Yazi ukuthi we are dealing with sons and daughters abadinga uqobo ngendlela emangalisayo. Bahlangana nabantu abarong. Babase endaweni ezirong. Asekho isidingo sokuya endaweni ezirong. Kodwa nisekhona bazalwane. Asekho isidingo. Sekufeziwe. Shande kesa yadaba. Kukhona izinto engasoze zathinta umzimba wakho. Ngenxa yokuthi sekufeziwe. I have an access to anointing. Yini uqobo? Uma sikhuluma ngoqobo encwadini ka-Exodus chapter number 28 to verse number 42. IBhayibheli isivezela ukuthi qoba amadodana ka-Aaron ukuze akwazi ukuseva. So that they will be able to serve. Ngoba akekho umuntu ongaseva noma isendlini kaNkulunkulu noma useva inceke kaNkulunkulu angeke ukwazi ukuseva ngokuhlakanipha kwakho. You need the anointing to serve. Engathi ngamtshela osodozana kwakho, do you need the anointing to serve? Kukhona lolu gqobo kuthiwa uqobo lwamakhosi. Encwadini yokuqala kaSamuel la khona kwakuhamba khona uSaul ecinga izimvu, wangayithola izimvu. Wezwa ukuthi there is a man of God. Waya endodeni kaNkulunkulu wafike wagxoxa. Wayisethi indlela ayisabuyeli ezansi la uqhamuka khona, indlela isiyanyuka. Indlela isiyanyuka. Uqobo lobukhosi yilolu ofika la khona kuvinjiwe kuthiwa kuyagwazwa before ungene. Kodwa uqobo baphaphamu usungaphakathi bathi ungene kanjani lona? Kanti uqobo lwe-marketplace. Abakhona nabantu abadinga umthandazo abathi ngiqobe ngiye ku-marketplace, ngiqobe ngiyokwenza ibhizinesi, ngiqobe ngiyokwenza imangaliso. Uqobo lwamakhosi. More than that, let the Bible. Why? Waqoba uDavid. uDavid go chapter number 16. Encwadini yokuqala kaSamuel. What my God to David? Engizwa sengathi there is a serious mission. Zinceku zenkosi ofanele siyenze namhlanje. Because fanele sirelease lento esihambise sasafika la sikhona. Asifikanga la ngamandla okuhlakanipha nangeBible college nangeGreek. Asifikanga sihambe ngenxa yoqobo ohleli phezu kwempilo. Hayi bazalwane, umnyango uvuliwe, indlela ivuliwe. Oqobweni. Akudingeki ngikunikeza into ephathwayo ukuze uzizwe ukuthi ugcotshiwe. Kodwa namhlanje kufanele ngithi inkosi yehlisa nantu uqobo. Yehlisa nanku amafutha.
Hey, amafutha estadium namhlanje kukhona amafutha azobamba insizwa neyintombi abazoshumayela kulesi sikhathi. Lalela, thina sethi isikhathi sesiphelile, kodwa namhlanje sidinga abazothi Nkosi yaludinga uqobo. There is an access to the genuine anointing. Mbuzo David mayikhuluma kula amahubo amathathu aziwa ngokuthi ama-messianic psalms. Uma uzofunda chapter number 22, iverse lakhona lokuqala lithi uNkulunkulu wami ungishiyelane naye. Ngoba leli yahubo labhalwa entabeni yaseGolgotha. Wathi ngeme eGolgotha kusasela iminyaka eminingi wezwe isambulo esithi uNkulunkulu wami ungishiyelane naye. But umusuka eGolgotha wehlela kwiveli. Sibuzwa ke lapha uJehova umelusi wami angikweswela, uyangilalisa emadlelweni ahlaza, uyangihisa emanzini okuphumula. Abesethi ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yaqhiqhima, ngoba ugcobo lugcwalisa izinto eyempi. Shandele bozikhaphaya, ugcobo lufika kuwemthi lufike ligcwalise. Namhlanje ntambama kuthi angiludedele to the sons and daughters that will receive it. Alani bazalwane, umethi kufeziwe kwakusho ukuthi everything sine access kuyo yonke yethu. Abangena abantwana fanele bathola abantwana. We have an access. We have access to miracles. We have access to signs and wonders. And sekhona bazalwana, we've got an access ukunqoba isono. Nakulesi sikhathi la khona kungazathi isono siqedile, kodwa sinamandla, umnyango, indlela ivulekile. Uthi uJesu singaphezu kwabanqobi. There is an access. Asiphakamise lezandla. There is an access. Kufeziwe. Izomandla gijima lapha phezulu. Izomandla gijima yonke indawo. Nanti ugcobo lophula amajoka. Nanti ugcobo lokukhipha abafakwe emgodini. Nanti ugcobo luqhabula amaketako. Namhlanje intambama kufeziwe. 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 Abagulayo yamukela ukuphila kwakho. Kufeziwe. Ababoshiwe yamukela ukuphiliswa kwakho. Kufeziwe. Oh, phamisa isandla sakho. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. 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 Apostles, Bishop, can you come, bishops and apostles? Namhlanje we need to lay hands upon these people. To lay hands. Sibuyele back with dominion. Sibuyele back. Ey'ntwana ezasilahlekelayo.
uma kufika isono, ngoba uJesu Kristu waseNazaretha usibuyisele zonke izinto ebezisilahlekela. Usibuyisele, kholwa wamukele, kholwa yamukele, ukholwa wamukele. Isandla sikaNkulunkulu sikule ndawo kufeziwe. Oh shadada baba, oh korobobobosha mantala baba baba kopopo shayataba ropopo shataba libradozi andala rapapapapa kopopo shatata ripapayana. Ngizumlile stadium, izwe inkazimulo kaNkulunkulu igcwele stadium. Oh hey abahaya, thinta loyana Nkosi, uthinte loyana, uthinte loyana, uthinte loyana. Servants of God, servants of God, my brothers and my sisters, let us lay hands upon them. Something is happening right now. Something is happening right now. Something is happening right now. Something is happening. Umoya kaNkulunkulu has covered this place. Umoya kaNkulunkulu. Oh shadadabaka, oh shadadababa, oh yadadaba, oh shadadaba. The anointing of the Holy Ghost. Oh shadadaba, glorabo shantalababa. This generation, tululumlilo, ule generation. Ekamene ligaches, umlilo. Glorabo shandele musika, ripapapapasa. Ekamaligaches, ekamaligaches. Bayete Nkosi yethu ephakemeyo, bayete dwala lethu, bayete somhlekazi. Uyakhazimula, uyakhazimula, uyakhazimula. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe. Uwizolo, uwenamuhla, uwenaphakade. Soguga thina sibe mpunga, kodwa wena umile njalo. Bayede mnikazi wamandla, bayede mnikazi wenkazimulo, bayede wena wedwa owenza izinto engenzeki ebantwini, bayede nzulu yemfihlakalo,